Danke South Africa, to South Africa and the world. A big shout out to Hollywood Bets. They are running a promotion called Spino League, and the prize pool is out of this world. Are you ready for this one? You can stand a chance of winning your share of 240 million rands, 240 million yezigidi. To enter, all what you need to do is to bet with the 4 rand or more on any of the Superfan Spinominal games on the Hollywood Bets platform. Every qualifying bet, it places you and it gives you a chance to score points and climb the ladder of success or climb the rank and grab the prize of a total epic 240 million patla. On this prize pool. Click on the link that is pinned on the comment section below so that we get started. Don't forget to use the promo code SKWM Lega Scheme. You must be 18 years plus to participate on this one. And I urge you, I need you to bet responsibly. This promotion, it ends on the 4th of March after Peteyam 2026, on the 4th of March 2026. Keep on and stay blessed as we go back to the episode. Itaola SA, grace and peace. Dumelanga Cheni Molweni Sani Bonani. Yet another episode of Here Against the Wall. I know good Makfia Lescat on a Sunday. People are excited to Chelabanto on a good day. Sugan, Sesfunugala Labo scheme. Sesbonuma Kachana, Sbonuma Devan, Sboni Kesha, Sbonum Kulu. Marumkulu Palile Zandlin, Mkulu. Sawubona mkhulu. Yebo kunjani? Yeah, amafuse ashile kancane. Nani mele nisondele kancane sondelani la ispeakeni. Umkhulu iphika ngathi sekune sikwayelano sivalekile somele adjust umkhulu amplify ivolume. Ningamangathi scheme. Namhla wakhuluma nathi ngathi asizwe emadlebeni wasithethisa nje. Ikhehle. Mkhulu uyaphila? Ya ngiyaphila nyana. Bulisa bogogo, labo gogo bathi hey, nalo mkhulu awubabulise mkhulu abogogo la ekhaya. Babulisa na icamera yakho. Okay. Bulisa everyone ekhaya mkhulu. Sanibonani nonke. Yeah. Igama lami uThemba Paulus More. Bitso. Ngihlala eSpruit eNhlaba. Yeah. Yebo. Yeah. Okay. Yeah, lifake nina ke ningabobani nganazi. Ayike phambeni intambo namhlanje. Ivan Muhlala. Nali Grootman, nali time lasekazi. Phela manje mele ngifake isalute. Ngibulisa mawuthi a serious wale ekasi yami la sibuya khona. Ubuye ekasi yami uMadevan uMadala. Dallas siyabonga man. Thank you. Ubekwa yini namhlanje? Why uze la mkhulu? Okay ne. La ngiletho uThemba. Yeah. Yebo. Yeah. Oh yeah. Mtimbane. Oh Themba Mtimbane. Oh ilela bhoda bathi 3 food Themba. Siyabonga. Hey bakwethu no, let's kick off the episode. Ngiyacabanga ukuthi kuzoba mnandi kakhulu. Mkhulu masibiza abantu beza abahlala kule studio abahleli kusi studio sika Sherman. Mawuhleli nami ngamanye amagama shothi uyimisela ukuthi nayo ufuna ukuthi empower abantu ngeknowledge ngeinformation, ufuna ukubafundisa. So mkhulu ukhulela kuphi, uzalelwa kuphi wena? Okay, asithi qala mkhulu, iminyaka yokuzalwa manje seyingakhi? I'm sure solanda 100 manje. Ngazalwa 1950 6 March. Yeah. All right. So mayiphelele phezulu kwe-75. Uphezulu kwe-75 mkhulu. Oh, kusele 15 ukuthi wenze 100. Sele 25 yenze 100. Oh, ayavuka mathematics mkhulu. Mina ngithi ngokudonsa ngomlenze mkhulu. Hayi nene. Amafisa washanga. Khuluma nami ke mkhulu. Right. Uzalelwa manje mina ngifuna ukwenza 128 years. Yeah. Ngapha ke. Yeah. Atho uNkulunkulu. Yeah. Mari wamanje ngisaphethwe uSathane. Uyangiqhubekisa ngempilo ngiyephambili. uNkulunkulu angithi uyabathatha abafake emgodini. Yeah. Mawusathana kabekane emgodini. Uyakususa esibhedlele. Yeah. Athi phila hamba uGruba futhi yabona. Yeah. uNkulunkulu wahamba waya esibhedlele ubuye uyolala. Yeah. Akufake emgodini endlini yokugcina singaphili sikubone. Mawusathana kuwabulala abantu. Abheka iBhayibheli lapho kuwabulala abantu.
usathana akazabulale muntu mkhulu. Akabulali umuntu, unika umuntu imali, unika umuntu ukudla, unika umuntu utshwala, unika umuntu utagrube, akufiwa kaSathane. Hayi ukhulumenye ke namhlanje ngiqala ukuyizwa ke mkhulu. Namanje ngachayiswa imoto lo. Yeah. Ngiphe ne. Yeah. Abafundisi bazothi ngithathe uNkulunkulu ukuthi ngiyophumula. Oh. Ngeke bathi uSathane ufikile wangishayisa. Yeah. Ngeke balikhiphe lo gama. So wenziswa usathane wena. Mina umbishop kaSathane aselokishini bayazi ngihlala ngiseyitokfelini. Abona ngihamba nomntana. Hey man. Na umntana weCape uyagruba nami ngigruba naye. Hayi mkhulu, walinyazwa ijele mkhulu ulimele nje engqondweni kahle hle. Ashaya amaphoyisa. Yeah. La ngaphandle ashaya nasejele ashaya. Yeah. Yeah. Mkhulu ngibona ama-tattoo, awanda ama-tattoo lawo owabhalile. Yezani iduka lezo sibhalile lezi? Le. Yeah. Ngayibhala ngisasemncane ngisafunda eMonde. Yeah. Standard 2. Oh. Uprincipal bokubani umbambela? Usaphila lo muntu lo. Yeah. Benginayo nini emngcwabeni usaphila. Umagogo. Awugelise bonke labantu. Makhe 113 years. Serious? Ngingaya kuyo ngayombuza ngathi besongcwaba lapha ifamily yakhe. Yeah. Ngadala la Mr. Mbami ngithi you abo Mr. abangifundisa athi ngiyombolisa uzela bo doctor ngayombolisa uyamazi uDr Mbambela intwana yakhe unentwana uDr Mbambela uyamazi uDambuza intwana yakhe ngathi le bathu uDambuza lemhlophe ke ya beganga nayo yeah esile ngathi seyifile manje hey mkhulu right yazi emaphanga. Yeah, okay asilungise mkhulu ngifuna silungise lento ngibona ngathi yachayisana la hey kunalento ngathi is driver oncoming traffic mina nawe asilungise kahle mkhulu ukhulela kuphi wena mkhulu uzalelwa kuphi kahle hle eDikathole e12 yeah okay sasuka ke njoba sobhola inhlapho nemaphanga yeah ukuza kwethu ngapha so bekuyisiganga lapha ngaseMandela lapha enhlapho kanjalo maphanga kwakuyisiganga manifika lapha nini eMandela bekuyisiganga olomisa bekuyisiganga nazo la wakhele alafang khona yeah bekuyiground yeah efumana bekunani lapha bekuyihlahla nethinje yeah Fumani into yamanje sengihlakaniphile yeah okay right into yokuganga wena mkhulu uyiqale nini into yokuganga wena yabona into yokuganga mase siyeqinisweni 63 yeah beniganga ngani 1963 ngoba manje la kunento eningi ama-toys nama-opportunity kuyabhenywa abanye kunama-drugs bekunani yini into beganga ngayo 1963 yabona ugogo zali oledi ne yeah bengangithuma itikiti nabo ankela abazalwa ne-oledi yeah bathengela amatikiti yeah and bengihamba nenye awuthihamba uthure emqobo baba kaMtikayito yeah manje lokhu sihamba siyothenga amatikiti njalo ekuseni siyothenga ama-weekly month siyothenga ne manje ngathi manje besesijone nebenzini insango yabo xa thathi sibona imali njalo ehlala epakiwe lapha le amatikiti amarandi beningi irandi yephepha beningi lokhu ipakiwe lapha nepondo lephepha ne5 pounds zipakiwe lapho njalo nje yabo hayi yendoda into mele siyenze mele suke phethe hangare sokwazi ukudonsa lapha hayi thola ukuthi siyahlangana siyazwana ke yabona alright njalo ekuseni savusana siyakhona lapha hayi safika sadonsa sathola donsa amapaketi wamarandi lawamaphepha sibuya nawo ke ne alright ke ne manje isigcino bastrap yabo njoba sebastrepile ngibabona njalo le mali inokulahleka ekusini bastrap la sizoya khona ke ne sesiyadonsa basibambe C2 abasibamba bathisa wophi la khona iSun City khona bokuyi-natural bokuyi-sport school bayibiza iTalta Home la kune-Sun City khona ijele manje la kune-Sun City khona kune-Sun City khona bokuyi-sport school okay from lapho ke ne sithi ukutrayela nyana ke lapho ke ne boma 2 months basigwebe
4 years ngathi sikhangele uRalawi basigwebe right-ke abasigweba betejele nawo ke manje ke ne bavula ijele elisha labantwana le Natali le bayibiza uVuma yabo thathe manje ngobuningi ke sithunyelwa lapho ngamadrapu ke siyawela lapho Yimuphi lo nyaka 19 bani mkhulu? 1963 Yeah, qhubeka mkhulu, qhubeka. from lapho lokusiyawela saya li saphelela ne Yeah. manje ngale Sun City le eNatal ne Evuma, yeah. eVuma ne sprayed one side, Eastern one side, Soweto one side, Yeah. Pitori one side, Natal Yeah. one side. Yeah. Fana nani nama-tournament webholo boxing Yeah. sisodwa ngapha Eastern, Pitori yodwa neNatal yodwa neSoweto yodwa. Yabo boxing bholo ne thola ukuthi manje mina awuchoose wami kade ngayithanda ibholo. Mina bekathanda ukudlala amanqindi Yeah. uRemqo yabo. Mina ke bengidlala ibhola ngapha ngidlala amanqindi ngidlala ibhola ngidlala amanqindi Yeah. yabo thola ukuthi manje ngenhlanhla nathi sikhuthele ngokujima Yeah. akunasikolo ke lapho Yeah. njengamanje nethi sigadwa amakhehla neti yabo ukuthi gadiwe neti nje ubusuku nemini sigadiwe emina bathivulela dlala ibhola mothando yeboxing into esiqhubeka ngayo ke right ke kwawina thola ama-tournament awathatha ke C2 Yeah. yabo nami ngapha ebholweni ngiserious nangapha eboxing ngiserious Uyashaya, yeah. yashaya strong yabona right ke sinama cup angapha Eastern ne kuzowina manje 66 kuzowina uPervoot emavoting Yeah. Yeah. kuzowina uPervoot Politiki ne? Yeah. uPervoot webhona Yeah. uyawina ne awuthi makawina wayenze enye into bayibiza ingqawuza Yeah. I-amnesty. ingqawuza Yeah. yabo thola ukuthi manje ema-rape kade awakhetha ukuthi i-rape enjani yabona right ke ne bethe lezi abelungu rape umlungu uyasala Yeah. mo rape udakhi Oh. uyaphuma Yeah. catep uyaphuma heartbroken uyaphuma lifting uyaphuma fana nemort bebayibheka ukuthi imort enjani oyenzile Oh, yeah. yabo mara kakhulu thothi ubuleli Yeah. bakhiphi abakhiphi One side. Yeah. uyasala yabona Yeah. thola ijeli nejeli kulo ingqawuza lene Yeah. sala 6 sala 7 Yeah. emajele sala 6 7 yabona the red bala ngaphandle abantu nathi sila ngaphandle Yeah. right ke sispeak netla lokushini yabona right uthola ukuthi amespeak uPervuti wavulela amabhiya wavulela isigareti wavulela into eziningi nethi Ejele. nesinkwa Ejele. la ngaphandle Oh, yeah. yini sikhithwe ingqawuza Yeah. ya Yeah. nesinkwa besukubopha isinkwa umuntu omnyama yabotshwa Yeah. sigareti bekubopha Yeah. yabo maSpervuti wahlenganisa yonke lonto Yeah. yabo bokunepata ayipaka la Yeah. bayibiza iZE Yeah. nasekarini khona bona mobona ekarini eZE ile yayipaka ngesikhathi uSpervuti awina naye futhi ngathi uyaba president 2 years or 1 year cup Yeah. bambulala amabhunu abosapenda yabona thola ukuthi manje sesilanga ngaphandle manje nami angisafundi esikole Yeah. yabona thothi manje ekhaya bangithatha bangisaleka bomagogo nakhona ngifike ngilusa inkomo lapho ke ne Yeah. manje la esikolweni angifundi isikole lapha esikolweni kunomfana ohlupha umamncane wami mncane nakimara umamncane okusele yabo kunomfana omhluphayo manjalo ngiyeva ntambama noma sothi imbawo lapha makaxoxela uMadala Madala kunomuntu so lo ngimameleke ne isigcino nengithi hayi man ndimali lokhu lo mntana sekha lokho uyacomplaina kuMadala ne ngithi asikahambe uyongibonisa asiyadiluke ne ngithi hayi nami after school ngizomrotha yabona apho ngimrotha after school Yeah. ngimthole ndoda wena wenza umntana sekhaya kanje nakanye hayi angitshela udodi nethi ngishaya kakhulu ngezipetshele shaya kakhulu over ngezipetshele right hayi bangixoshele
Oy. angisa kabo ebukhweni bakamagogo le kabo omkhulu ePitori Yeah. eWinterfeld Yeah. maplaza nakhona ngifike ngiluse yebye Eish. ngiluse akuthola ukuthi abanye bashona hayi mina ngiyintwana vele Yeah. lokunyalusa inkomo zibaziningi yabona right ke ne into yangisusa ngale ke ne ukuzothatha ipass ngapha Oh yeah. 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 suke ngiyothatha ipass ngapha ngihlale ke ne from lapho ke ne ankele yami history Yeah. sebenze city mental eWedville Yeah. ingithathe ke yabona mengithathe ngibhake esipanini ngisebenze into yenza boma 9 months ngapha ngibhema igada nako omunye kwekhalathi yabona ngathi isikhathi babiza basi Yeah. amakhalathi Oh yeah. Bas, Yeah. yabona? Yeah. manje lo wekhalathi wena wawungafuna ukubhemisa igadi ngithi ngizokubhemisa kanjani igadi wena wawungazi nazo yabona protect your la Hey. ngizoma Hey. hayi mi yabona azeke manje aphethe imesa nami ngithatha insimbi khona la efemini ngimgcephe strong ngale insimbi lezi yabo bangiqoshe esipanini yabona Esana. bangiqoshe ke ne right ngibuye futhi ngisebenza edomain law Yeah. domain law kuneclub babiza iThata Mountain Yeah. lapho ke bangiqashe ngespeed ngithi bangazi ukuthi ngidlala ibhola yabo Yeah. la eKasi Yeah. iWolves hayi from lapho bangipake lapho kuThata Mountain nawo ke manje inzule ke manje inzule ke manje yabo lezi ziyondlebe Yeah. Oh lezi bezivulile. ikhada Yeah. ya Yeah. nawo moya wena ndoda aloku ufika wena lokudla iCaptain zami iCaptain ngithi lo mlungu yadla uyangishiyela elani ngibhema naye insango yabona Yeah. ngiyabona nami abantu the way itrail ihamba ngakhona abantu banqamuka inhloko abanye banqamuka izandla ngiyabona kuyapiwa la ne Yeah. hayi ngifuna i-discharge angangishaya ngomuthi lo muntu Yeah. yabona ngifuna i-discharge banginike Yeah. ngihambe ke banginike ne hayi from lapho ke sahlangana ke noRemco mzala yabona lapha kaKhoza Yeah. kunabantu abalahlile abadakiwe njalo Friday ngithi nechap manje asambe soshaya ithuphi ngathi lapha sisifundise ngalabantu yabona Yeah. ocho hayi look njalo Friday sawe lokhala neGbox lokusiyaya sabheka oh naye imali uyayikhipha ipaka kupha lokusiyaya fike simcindezele sifunda manje iBig Pocket Yeah. manje umcindezele ngomzimba kanti aloku siyashaya Yeah. lokhu siyashaya mathini into yenza boma 3 weeks Yeah. 4 weeks Yeah. lokhu siyashaya yabona hayi siya improve ke manje yemzalo yazini ukutshele ne haba ne asibadimi asike silanda bogogo nabomkhulu lapha eholweni eholweni yabona asike silande lapho ne hayi si eholweni amele ukusiya saphe bahola lapha futhi awayazi ke abomkhulu abogogo iphibe bayibeka budidingi neti bangaqabangi next lokhu siyaqhotha kubo siyaqhotha meshaya 2-3 sebamnandi uyabona That's why udlulele kanti wa pickpocket abogogo labomkhulu. Bakuphambanisela intambo mkhulu. Mkhulu ho ngiyakubrika manje. Asilungise mkhulu bayalike bayasubscribe bayashare lapha ekhaya. Asilungise into e1 mkhulu. Labantu sesikhulume nabo isikhathi eside babulisile wabuza ukuthi abobani. Awubatshelanga ukuthi ubani wena amagama wakho wonke mkhulu aphelele. omagama ami wonke nickname Mkhita Mkhulu Mtshita. over ke lele entangeni zami ne Yeah. mari intwana ezilingana nane ngibiza madala Bhebhethu Yeah. Bhebhethu Yeah. yabona Yeah. ngiphelela lapho Ayithula amagama. Yeah. Isenemi yakho ubani? Isibongo naso ubani isibongo? Mure Omure. Ngeke ngaba nomunye umkhulu la bekuMure naye. Bengimbiza uJoseph Moore ngoba ngesilungu lo Mure uMoore. Awabomure abezwa kahle abomure ne? Asibuyele emuva ke manje ke mawuqeda ngabogogo nibashaya ngifuna le crime ekufaka eDanyana ukuthi ungena kanjani eDanyana phela ugcina uba iboss wena ugcina uba unongoloza ugcina kunini. That's right. Yeah, ungena kanjani ke ngifuna ukuya kule crime lekufaka eDanyana ufakwa yini la eDanyana? Kuchuta abo singene eDanyanini kuchuta ngithi manje yonke into yenziwa ngo-improve ngiyakhula nami yabona right ke ne
Ngiyakhula manje nami yabona. Yeah. Yonke into yenzwa yini? Siya improve. Yeah. Anginathi esikoleni siyapasa ngithi. Sasuka manje siyaye Wedville. Nakhona ke manje Wedville ke manje siyashaya futhi. Yeah. Lapha ema-shop. Two finger pickpocket. Two finger phila ngayo two finger ema-shop ne. Yeah. Yendoda. Uyabona ukuthi abantu batarajwa kanjani laba basesha la. Bayapha nokufa laba basesha trainini. Asike sikhohlwe yiWedville. Ngathi abantu bazojwayela kakhulu. Asike siye town ke sobhekana nengamla. Yeah. Uhamba kwethu ke manje. Asisathethu manje udaki. Sesihlala phezulu kwamabhunu ke manje. Lokusiyawashaya ama-crepes and rand. Yeah. Yabona. Mfazi ugogo umlungu ne. Yeah. Uyayehla uphethe ibag. Uyobhenka yabo. Thina besifika manje simhluthe sibaleke. Sidla phansi mase kuthi usesenze crime manje balungwini. Grab and chow. Yeah. Senze crime manje balungwini. Yeah. Hayi ndoda. Neliptari meleke sithi. Bona abo sister bakudala yabo balipta. Yenzala sike silipte nathi yabona. Hayi salipta ke manje. Siyaminqa. Siyalipta. Siyaminqa ne. Yeah. Mdala ngathi ukudlala lo kasiphi. Madlanyana la siyalipta thola imali encane. Siyalipta thola imali encane nathi ukudlala ne. Asike sibambe inkunzi mzala yabona. Amaqaqa la dakiwe la. Bamba ingamlaleli. Yabona iJimmy Steen Yeah. epresident. Yeah. Kunelento kunepashis kanje. Yeah. Yekare ngaphi yabantu ne. Yeah. Sesihlala selapho ke manje. Owani emalapho, owani emalapho. Yeah. Phethi Shilis. Phethi Okap. Yeah. Yabona. Yini Chilisi mdala? Shilis. Yeah. Yini leyo? Chilis lo epake kudleni. Le babayo. Le babawe le. Iyenzani ichilisi mdala? Yani ichilisi? Yeah. Yani ichilisi niphetheleni? Emahlweni. Hey, Tukhele emahlweni. Yeah. Tukhele emahlweni. Oh, phandle ibhari and then bese ifaka ikitela. Ngathi ke mina mengukuthela lo yakubamba. Yeah. Mengiqeda ukuthela amehlo angeyindlela anzima over ne. Yakhothuza. Yeah. Khipha yonke into engiyifunayo. Emzala mdima sebaye. Shaya around ne so jika le bo checkers. Yeah. Siyabuyela futhi kule ndawo. President, yeah. Yeah, kule ndawo le futhi yabo. Bike siyayema futhi. Mesiyema siyakubona umlungu buye hotel. Uthakiwe ne. Siyakurotha lapho futhi ne. Mefika pa futhi Chilisi, yeah. Siyathatha. Yemzala sihambe sizoba namagosi siyawela. Bamba itaxi sizele lokuphini. Yabo. Angithi yabo la soke igarage mase Katlong. Yeah. So igarage manje lapha. Yeah. Yabo kuyilaunch ne. Yeah. Fikela Sasol, lapho yeah. itaxini. Yeah. Nalapho ke manje kuchuthi imali eningi bodaki bebanjwa amanyasa. Oh yeah. Amanyasa. Abobhanda ne. Angithi akhuluma English. Yeah. Eh. Oh. Mina ngasebenza umsebenzi otop emafemini. Yeah. Ukupheka amanyasa yabo. Yeah. Mabe bathanda ukuphuza lapho. Yeah. Emzala asiqedelele inyatheli 1 lapha. Sobona ukuthi senza kanjani yabona. Hamba thi2 nale out yami. Yeah. Yabo. Right amefika lapha. Abakhabanga 2 back asiningi. Yabo. Siyabheka ke hlala straight nala kuthengwa khona. Yeah. Hlala la. Yeah. Siyabheka umuntu okhiphayo imali akaloku athenga. Siyabheka enale nyatha liphethe. Yabo. Mele yokuchama ke ne. Angithi ibhiya yadi yaqhamisana. Yeah. Mele yokuchama. Siyalandela. Mesifika ngazi fika siyalibhala. Kancane ngeshilisi. Ngeke ayilena li. Yeah. Amthathela brother. Asale sihambe once. Yeah. Mecela uyithatha siyawela. Thatha utshwala bethi siyawela selokushini siyachera hlongana nezitori. Yabona? Right ke manje ne. John Smart. Yeah. So rufa ke manje. John Smart. Yeah. Bige John Smart. Koqala esishaya manje about 45,000. Yo. Yabo. And aniningi. Yabo. Okay. Magogo. Yabona iphem isangena ne. Yeah. Sipaka amaphem. Bophemile mdala? Yeah. Bophemile wena? Yeah. Aw siyaphem. Michael Jackson. Yeah. Michael Jackson, bophemile. Siyaphema. Siyakambonana eSprings. So gruba ke manje ne. Nami ayishiya futhi 5,000 beningi ke nqala. Phike nginika amagogo. Bamba amagogo uyabona? Yeah. Haleluya.
the rest ngithengile attire aboma flocham baby flocham ngimnandi yabona Yeah. right ke siyawela siyakambonana phela nalapho sagruba okay nabo shiri basidleke nabo yabona yazi kumele udize ke ishirini Yeah. bemnandi Beni yabona babizana manje bathi ama Slay Queen beni babizana labo Cherry Dala laba bebanidla lapha. besibabiza ishiri Yeah. Oh. Oh. Besibabiza ishiri Yeah. Ubani artist beyidumile leso sikhathi. Ngiyazi ngithi kunabo Brenda Fassie, ubani artist beyinswimbu. Chico Twala ngalesikhathi senu Man Groove. Bekwabo bana ama artist a top. like us baningi namanje imbijana isaphile indani igugile ubuningi bayo baningi Baphele. Yeah. Qhubeka mdala. no Messi Yeah. Messi la Sis Mace, yeah. emfethu yabona kabomlibathi Yeah. naye sisapinile naye yambona sakaguge njani Umace bekaspina. Oh, umagogo madoda. usipinile naye Hey man. Indawo edume kangaka. lo bomlibathi Yeah. usipinile Bekaminga. bekaminqa etown omunye ngathi mhlambi sakashonile usidudla nje Yeah. akubo Caltex Unonkana uyamazi? unokala Yeah. Mfowethu stokphela siyakhona next week siyakhona next week siyakhona next week stokphela Yeah. Yeah. Hayi qhubeka Dallas. Eh. Ngifuna masoyongena ejele la ukuthi ungena kanjani manje. Uloku yaya ngecrime, uhama amanyasa, uhamba ngihamba wonke. ngecrime yabo Yeah. right ke ne manje siyabhampa le Captain Park Yeah. athuli next ne yendoda athi ke hlasela ijozi yabo ejozi right ke nakhona ke manje ne esihamba iParadise mangathi hayi emzali iParadise yabheda yabona athi ngene phakathi esithile yabona yabo mesingene esithile kusho ukuthi sishayile kokuqala yabo wethu sisaphinda futhi abona mokuvala amaroboto yabona Yeah. hayi avalile ke siphethe so iworld yabona kunengamla ke lapho ke manje umfazi wengamla siyamshaya yabona amaroboto amakazo ready ne elo mfazi makathi uthola ibag hayi kuba nelinye iqaqa lapha ngibabonile abantu kathi bathemba kwakho phambi kwakho yabona isuke bathi basibamba phambili sesihambile yabona sipopile ke balanda yabona Cake for. for ama-ducktail Yeah. sibe ngey'mpama bahlasi bempunga mpela exhibit bayithole la Esa. ngayithola kimi Eish. lo iphepho saliphethe ke lo Yeah. yabo siyapahlaka number 4 yabona John Foster. number 4 Yeah. ngiqala ngayo ke number 4 ijeli ke nebo emzala futhi namaphuna sinawo akekho umuntu ongatshela manje plezini baqabanti ngisefemelini emndini kanti asengiboshiwe yabo trial hayi qala ke manje trial 3 months iqala discharge yabona right ke ne lapho ke ajonanga nomthetho ke lapho Yeah. yabo Yeah. right ke ne sibuye sizobotshwa ke manje yabona Elizabeth ebank yabona ebank nakhona betheze Crepton rand umunye umagogo umlungu yabona siboshwe Eish. yabo mesibotshwa 1970 Yeah. 2 Yeah. boshwe ne asithi ukutrial eBotsback ejele lakudala hayi le Botsback le yamanje Yeah. khona enye bayibiza iBlue Sky Yeah. sithi ukutrial lapho hayi manje lapha eBlue Sky kucleanwa amabhaketi lapha yabona ngapha babhizi ngapha lokhu siyashelwa manje nami Manishela njengeicheri. siyashelwa Yeah. etrial yabo Yeah. manje nami yabo time laba sebafuna nokusibetha ke manje yabo ayikho leto le bangana ngenhloko nama Softer nanas. mengithi xa yabona abantu bathe spread laba bala bagwajile khona enye out bathu Inoko lapha asephost i28 Yeah. yabo Yeah. manje laba behlele nabo ehlathini bafike bathengisa kulomuntu yabo
clean amabhakede lapha. Clean amabhakede. Amabhakede akhona kumele ayenze kanje. Phakathi nangaphandle yabona. Awu. Manje lo inokho ne phela uyabona ama intwana neezili bakhona yabona. Yabo. Ezili bakhona yabo. Hayi. Ngiyabona ungishaya ibuni. Sithi le bhakede leli kanje na ngiputhelwa bakithi. Ethi manje. Yangaza lo ukuthi sisangishaya ibuni kanje. Why? Awudalazi. Yabo. Yeah. Lo nto ngihlale kabuhlungu over yabo. Yeah. Lene uremqo atha yenzalo yazini. Into okumele uyenze ne. Ngathi abone eCrossmanda la eKasi zigwajile la sabali mani yabo. Yeah. Ngithi yazini mzala. Sesilwe over lesikolweni akhumbula siwina ama tournament athiya ngithi le ngayishaya. Ngitshela kanje ngithi ngayishaya yabo. Yeah. Ngiya kulomlungu ophethe section bathi obas ne. Yeah. Obas demand yini evelme naye bafowini yayikhomba ndayini yabo. Uthi ya naye lo mlungu angiphendula udodi mana. Ya macheza baby kusho ukuthi ya uthi umfazi wena. Yeah. Ngithi lo mlungu lo uyabheda manje. Ngikhuluma ngenhliziyo manje. Uyabheda ke. Uthi ya ngiyibaby ngintwana. Hayi. Ngishiye. Angithi ngimshiye ne. Yeah. Khona amanye amaphotha lapha phambi kwamakhulu kuthu. Yabo. Asebenza vele umsuthu noemzulu. Yeah. Umbatha noma namele yabo. Yeah. Ngifike kubo ngiya kulo msuthu. Manamela. Batla muthole pia pat batla uncha matanyula uli. Yani ke matla pia pat ke montura kintwana nna. Yabona. Ke monna. Yeah. Yabo. Lo mbatha kimi. Lo manamele ngimtshela uxa ushapa muthole kithi ska bua hore muthole o tla o shapa. Ha o ntsebo khijwana lena. Yabo. Le wenzule yazi inzule ke ayithathi masimba. Ithe manamela yekela lo mpana adlwele nalo muntu. Yabo. Lo mpana uzala uthi uzoqela iring. Nala muntu lo yabona. Thina simvumele yabona. Lo madala lo mlungu simshiyele officeini. Yeah. Bambizeke. Yabona manje makaza ne. Lo mpana ukufuna pia patla. Yabo. Lo inoko. Ya sisi yini ngathi uyadelela wena. Yamphendula usisi unyoko. Yabona. Udalazi. Hamba gijima ke manje. Yeah. Makabuya uyabuya ufaka ivest. Yeah. Yabo. Ngakhulula ngaba ngqunu ke nami. Asala ngebro. Yabona. Yeah. Athi ngadibeka lapha. Yeah. Rotman e1 umalume kaThidi. Rotman e1 bengibaby. Yeah. Yabo thothi zonke amatrayal ahlezi net lapha. Yeah. Abayezi tournament. Nami ngiye. Banifake eringini manje. Yeah. Banifake eringini. Baphake eringini Yeah. engiphunayo yabo. Ngiyayinika le ya. Ngiyele. Lo athuzi wami uyeke manje nayo lapha phakathi kwithi ne. Yeah. Udemdali mangakushaya ngena mina. Yabo ngithi la ngizozenzela la. Hayi pocho. Ayangena. Sisi lo ngiyamwave nethi. Jimile namphela eboxing yabo. Lo ngiyamwave nethi yabo. Ngiyamwave ngithi ne man sekuyisikhathi eside lokusipina yena lokuyalahlela. Hathi nami ngimngene yabo. Mase ngimbonile ukuthi uyenza kanje ne ngizomgada ke manje. Akaqeda uthi jeb mina ngifaka ispecial ke la pha yabo lo ngibuyele emuva. Shene manje ya. Lo ngibuyele emuva pha ngibuyele emuva ngithi lo nami siyaqala ke manje ama left and right yamngena ke ngimshaya awuthame ngimshaya ngimenzela amasimba ngimshaya blind kune punch bengibiza ikiller punch Yeah. yabona Yeah. cha Eish. cha yabona Ikiller punch le. Yeah. cha Yeah. cha yabona down emgande amaphosa alamule baqala manje abantu bathe spread my banomselanyana ke manje yabona bahamba nami ke banomselanyana ngithi laba kanti bebagwajile ne hayi yabo lapha asukuma khona ke manje ngimkhabe strong ebusweni ngimkhaba ngeplocham yabona ngimkhaba baby plocham yabona ngathi inensimbi lapha phambili ngimkhabe ngimgande la ngithende hamba esibhedlela ngaphandle
athi maka esibhedlela abuye makabuya ulale esibhedlela sasejele athi ukuhlala uma 1 week 2 weeks bamlethe esection ngithi hayi intwana lo muntu asimfunda esectionini asimla attack phambi kwalephutha lasesibhedlela asima attack siye sithi usabuyile yabona alephutha liyabona ukuthi labafana laba hayi ngathi sebadenja manje yabona bayidenja Yeah. waphelela kupahlala emakhulu asesibhedlela thithile waphela iqala la ukuthi sehlalele ke yabona right ke mina inombolo yakithatha ngedanyanini Yeah. yabona la eJimmiston Yeah. uhlala imbabala Yeah. abosabhawu lezi tshontsha kamjanje Yeah. yabona right ke ne khona enye uShotman bathi ubhungu hlala naye lokishini ngiyitshele ndoda kunje athi ya ngithi futhi ejele ne ngihlawule nomuntu oso athe Postloras yabona athi okay asiyamazi lo muntu inoko yabo ngithi okay yabo manje angihlanganise nenye bathi usabhawu konenye ke benenyawo elikhulu over yinde imbabala ke nayo yabo right ke nangihlanganise naye hayi bangitshele ngithi nginibonisa ukuthi angifuni kuba intwana ngifuni khona la ngaphandle ne thathi kawuslami faka ingidi ne kanti ngifakile tiliji elingaka kanti kuzondlula umuntu ne ngithathe ngiphingisha kakhulu kuya qwa yabona right ne manje ama-28 akafaka isituka yabona akayibhali inombolo yazi wangayibhali ne mofika ejele le nombolo ebhalile ne izokwenza ukuthi ukhipha abanye kusho ukuthi awusalunganga nentambo ungayithola yabona ngathi amaphoyisa azokubuza ukuthi le nombolo ifunani kuwe yabona ngathi yazondiwe i-28 yabona right ke ne from lapho ke ne soboshwa bebye mase ngiboshwa ngi-1 ke manje yabona kusho ukuthi le Pitori leni ngifike ngagqekeza ishop ePitori le yabo ngagqekeza ishop right ke ne ngathatha le ngithatha khona kanti ngizobalwa ubusengikhwela itaxi lapha phambi kwestation fika nyaboshwa ke lapho mengiboshwa ke ne ngiyotrayela kuphi manje eNyoloka ngitrayele ngibheli yabo nami ngibhela ke manje ngidlala ngaphandle bengaphandle ne ngaphandle ngithi ngeke ngibulawe indlala sengila ngaphandle senginabo 1 month 2 months la ngaphandle ngeke ngibulawe indlala ne qale ke manje yimi le back to Ellisburg fike Ellisburg nakhona ke futhi suki police shop sesihamba C23 police shop nakhona siboshwe na right handed ke manje back to Blue Sky kusho ukuthi manje mina sengenzani sengihamba icase yasePitori nale Ellisburg right yasePitori ngigweba icase yabo engishaya nge4 years le isigwebe futhi nayo ama4 years mina bangishaya nge2 ngathi ngenza 4 years sengenza 6 years manje yabo right ke ne kusho ukuthi manje bathi mengena lapha ke manje eBatiscap babone sengishaya umuntu abo phibhikiri ngiyabulisa ke manje abo phibhikiri wathala 28 saseyisotsha abo phibhikiri yabo ngithi konje le isangidelelile lapha etrial lapha yabona andike ngingene ngayo right pheke ngiyibambe angishaya kakhulu inhlongo ngebhikiri kulaba ngazi khona ke manje ama-20 indoda washaya lo muntu ngebhikiri ngithi bafowethu nazi zila yabona mangigqwala ukuthi kunama-20 la yabona zila manje bayabuzana ke manje siyaqala ukuyibona into esonje ngale yabona kanti mina bengizivulela indlela yabona babulisile yabona siyaqala ukuyibona i-20 lenza so yabo right ke lo baphakamisa home abanye ngithi anikangibulisi mina nginibulisile ngifuna ukugqwala ngane nabo manje bathatha umuntu oqeda ukujoyina kubo ukuthi ayoshaya ngithi lo muntu lo kusho ukuthi uyajoyina yabo mina ngishayela ukhanakhana ngaphandle la ngiyabulisa yabo ngingqayi ngishayelwe abantu abaso ayithothi manje bangihlonipha ke manje ne right ke ne
ngithi lo ojudela umuntu ne ungqwala ngayo ukuthi umkhiphe ngeliphi iqiniso yabona Yeah. kula manje ke ama-20 azobota kanti lo nangaphandle kade ashayelwa yabona ne lo abambayeke ne mina ngiyakuye ke indoda mntana abantu ekhulu kude namkhiphanga ngoyiqiniso yabona nithi kimi nangibulisa wasuka ungibulisa wena qhubeka ngalento lo uyongibulisa wena okhiphe lo muntu omlandele yabona aqaba ukuthi ngiyadlala yabona ngiyambamba bambe mshaya ngempama la emhlathini ezi8 yabona ngithi ungaphindi Ushaya impama ezi8. yeah Ushaya impama ezi8. ezi8 Yeah, zisho ukuthini le mpama ezi8? Ezani? kushuda kagqwale Yeah. yabona Oh, zamba nenombolo man. uyisigebengu Oh, yeah. gebenge lo muntu lo Oh, makaza kimi yangigebenga futhi yabona uthi bebabulisa mina kanti lo muntu bekajoyina yabona Yeah. into engayenza ne ngiyobeka ePol Station si28 ne sigadi igebengu ezizawungena Oh, yeah. yabona akwamanje mina ngithathe isoja ngingqayi Yeah. yabona right ke ne lo muntu lo solo ke imbalele ke ne alo sigweba saqhubeka thathwe ke manje drop Yeah. yabo yakuphi eBhobojani Bobojani Sport. eBhobojani Sport lePitori Yeah. Ngiyalapho ke masiyalapho siyi-drop sibaningi from lapho ke ni sapike eBhobojani lapha mara futhi amajele amanye ne anamaphoyisa abhedayo kunamaphoyisa akuthoda ama-big five yabona Oh, yeah. angithi manje ama-big five ama-Sambert namaphoyisa ukupimpa yabona and anama-big five akazazi ukuthi ayemiphi adla intwana ngapha amapapa ngapha pimpa yabona akazazi ukuthi ayemiphi umsebenzi wawo Yebo. Wena leso sikhathi boshaya ikhanda wena. Bowulwa leso sikhathi. mina eBhobojani uyowayisusa futhi. mfowethu angithi kuyamalanga ne Yeah. lo kuyamalanga and ngiyabona ukuthi namaphoyisa wala hamba nama-big five ama-big five abaThamberg mongena ngensanga akubopha ngophethe into engafuneki ejele akubopha apimpa amaphoyisa atshela amaphoyisa yabo kunelinye ke manje ne ngibuye eBhesukini mntana i-Grootman yami ke ne ankele yami ne la phansi kweqathula ngibhakile igada yabona yabo manje ngathi yoqhamya etoilet ne maybe uyiziphethe fike yanginikeza ke manje yabo kanti le yangibona yabo mama sizophuma iBhesuki iphelile mesizophuma utshela lo khathi hamba setshala moto lapha phela yandlula khata la ngibhala yabona mele ngibhala iphoyisa ne la ngisetsha la uthola igada le imbonile lo muntu yangitshela khona enye ke ayishaya imithetho impata ke le bephethu nangu umuntu okudirekile ngithi okay hambe fika lapha bathi 3000 kusho ukuthi kumele angithi ngidlile ekuseni mele ngiyiqala kusasa ekuseni angidli lunch angidli ntambama ngidli iholiday angidli Punishment. lo ngiphuzana namanzi kusasa bangikhipha ke khulu ukuthi ne right ke ngihlangane nabafowethu bafowethu yazini mina ngingqayi la yabo mali eshayelekile ne right kunomuntu so njoba bengisekhona ukuthi ungidireke ngenhlawo mangifuna ukumbonisa ukuthi nakusasa ekuseni ezinye ibotshwa angayenza amasimba yabo kade mfethu ungazikhombi ngithi ngathi nganikhombi enhla ekuseni ngitshela amasimba nganikhombi ngi-big five mina yabo right kube la engqayini liza owele bami ne madala sinayo le nto ithi hayi good afike banginingi good ahlale shonelanga ngiyamlalisa ke manje shonelanga langa le string thathe ke ngimlande lo muntu yo power ke manje yabo meqeda ukuphaka ambamba mina ngiyababamba abantu engibagwazayo ambamba qala la entanyeni ngishaya 2 holes uye esuswini amshaya mabhora Yo. uyabona akabhora abaphoyisa angibuza aza ngamadonki pila ashaya manje akumelanga umemeze moyi-20 melo alo bakushaya Homoya. yabo yabo hayi bangithathe bangifaka amachini khulu kuthi ne right ke ne fika ama-CID
mina yaphika ude angikwazanga lo muntu lo muntu ugwaze umuntu oso yabo kusho ukuthi ngithatha lo muntu lo mela azojoyina e28 ne umisa yena eqala Yo. uthi uyo ogwazile yabona case ngithi manje izohamba amajaji ne Yeah. ngitshela nama CID ngithi umuntu osogwaze lo muntu nase court ngabatshela ukuthi umuntu oso manje abona amaphoyisa asejele ayiphikisa CID ngeke liphikise charge C2 Yeah. yabo right ke mele kusekhona ukuthi ke nesimele kuhamba icourt naye bampaka amachini Yeah. ngiyamtshela indoda wena bona icase ifa ngami Yeah. ne wena into okumele uyenze ne uvuma icase ushayela lo muntu uyi1 28 belengekho benilwela insango wena nalomuntu phela Yeah. yabo ayibambe lapho ke lo Bese uneyimendlela mkhulu. angakabi nemendlela Yeah, ugwaza kuphela uzuyabulala mara amendlela. Yeah. nya net kuchuthi nalabo abakhulu kimi ne Yeah. kuchuthi ngifuna bangirespect noma bakhuluma nami bangayenzi ikeleme Yeah, Yabona. yeah. Uyakwazi ukukhuluma isi28 mkhulu? yes Uyakwazi le language yakwazi ukuyikhuluma. Lesi28 yakwazi ukusikhuluma. kakhulu Oh. kakhulu entwani ngenzani ke lapha etofele hayi mengijaya Yeah. kulenye ijayibe ngiyenza kanje awukayiboni Oh, ngiyazi ukuthi phela uwe balokufakela inyuku ama 100 rand kanjalo. Ngawe. awukayiboni No le ngibonile. jayibe lo awukayiboni Yeah, angithi sizoyishana manje bazoyibona before sivala la. Sizoyishaya. Yeah. Asiye ngalesi 28. egcwele lapha elokishini Yeah. Oh. Asiye ngesi28. Ngifuna ukuzwa sona kahle kahle. Asivala ngaso manje lesi 28. oh shanga ukuthi ngimise Yeah. ngenombolo Yeah. uyathanda nawe is28 Yeah. Ngiyasazi isi28 mkhulu. manje inombolo ayivumi ukuthi ngishayele impahla yabona Yeah. Oh. Badala istudio sami lesi uthi ngimpatha kwami. Badala ungithatha serious. Mara afika amajita yimusa yayo mfethu. Nangempela. ke Bramne Yeah. khona awuthi besivulele la ne Yeah. le ithi yona yashama 2021 ngashama inamanga Yeah. engeke wenze next impahla Yeah. ngeke Yeah. ngeke Yeah. ngize ngabatshela ngidala ekhuluma amanga idweni ngashama 2021 Yeah. ayinamanga Mara uqine uzithola imendlela wena mkhulu. ngicela senginemendleli Yeah. nemendleli khona la ngishaya ikapteni khona yaseBabathuni Yeah. kula ke manje sebangithatha khona manje bangenza ijaji Hey. Wozigibelile impela. Yeah, bosoyijaji man. yeah Yeah. kusho ukuthi ke ngaba ukapteni Yeah. ngasuka ukapteni ngaba yenye uLeitland yabona Yeah. ngasuka lapho kuLeitland ne Yeah. ngaba ujenene Yeah. yabo Yeah. ngasuka kujenene ngaba ijaji Yebani. yabo manje ngawuthi ngiselokishini sengimdala okay ngikhola nomndende ne Yeah. ithi nomboro ngelaste kusho ukuthi angisayenzi nothing Yeah. yabo Oh. angibiza uludi yabo Yeah. neminyaka ihambile nayo Mara sigibelile zonke imfanelo zakho bakunikile into yakho straight phela total. zonke So isebenzele kahle. ngisebenzele strong Yeah. ngisho nase Cape Town bangazi Ukwazile lamajele lawo. ngihambile mfethu Babathuni Lokopo abo modabi crash kimi Roy Front la ngilwa no Tele Branch khona Yeah. Kwenzakaleni no Tele Branch? Uyamazi straight so Tele Branch? njoba sihlezi kanje C2 ngimazi kanje Yeah. Tele Branch unekhulu ukuthi enkulu Yeah. enkulu ine fridge ine TV Yeah. nombhedo yabona Yeah. ay siphika ngedrap lapha eRoy Front Yeah. angixotsha kuphi le Babathuni le angise Roy Front le Yeah. bika ngedrap lapha mesifika basalisa 33 sifika ngabo 7 33 okay nami angithi bekunegada ke ne hayi 69 ngiyakhipha Uapile? benginegada ngiya-apha Bo apha mkhulu. yeah i69 le ilento i-suitcase Emkhulu bofaka suitcase nawo umdala kangaka awumkhulu. lapha uphake okapu uphake imali uphake inhlango i-suitcase Ayazi abakholwa bogogo abantu abamnyama bayayibuza le nto lawo omkhulu laba manje ayiphumi vele inuka idunizer mayiphuma la. yeah Ayiphumi inuka idunizer mayiphuma ingudla. hayi Yeah. angithi sejwayele Self tight kanjalo yeah. Yeah. sejwayele Azange ushayeke madala mawulaphana ngenanasi azange bakushaya ngeBob Rivit mawuleka mfene.
la Yeah, azange bakushaya ngenkawuza le. mina Yeah. ay Bekungaliwa ne? eh Bekungafiwa straight. bonganyiwa bonganyiwa Mara ngoba manje bathi emfethu la ikhona le ndaba yenduku intwana ezincane ziyashawa bathi emfethu angithi khona umgqobovu khona omnyama so ungene ngamuphi ke ungene ngalobovu mina ungene ngene ngomhlophe ngalobomvu mina ungene ngobo ungene ngegazi ngalobomvu ya wegazi yeah mara esivaru ukuthi ngale ziyashawa intwana zachaywa strong yeah ilezi ezikhalawo ilezi ezingazifustani ukuthi zibheke iphi ziyaphi yeah mara why dume ngayiki unongoloza lento ukuthi awunongoloza straight usebenza ngeBob Rivet impela bamfethu abona intwana ne mina meqashwa yimi ne njengoThemba ne Themba yazini kunezintwana edlwawo lapha kunezintwana ezingafuni ukudliwa wena ubheke iphi angithi out yami lena athi madala ngibheke la ebusojini mina nginokumsukela bamba hamba ukwazi nazo ke angishayele lo muntu ephapa kwa nawo manzi phuza mkhulu angithi ngiyambhekela kwa ngempama ne ngizala bese ngimtshela iqiniso leli ngene ngalo yabona ngithi omunye ke makazokudelela dumncane uthi wena ulichithile igazi angithi manje lapho ke ne wena bona intwana etshele mkhulu hayi wani phika nonke ayiki awutefikela yathi wona ngwashayila amanyawo edanyana awuthi yami yabona oba bengidla amatanyula ne akube dala sengifile akube sengifile le ntwana zifike zikudumisele ngaphandle zithi shaya mkhulu uqhubeka ngalento boyenza intwana eziningi zasedanyanini ngizala igazi ngidependile over usavile intwana ziyakuvuma ukuthi umadala ishowcase bekuyileyo ndoda mfethu ngidepende yamazi uGlenn Nyamazi uGlenn Glenn ezemenzane ngithakiphile naye isidumbu nabulala umuntu noGlenn lo muntu lone ufuna Glenn intwana la eBoxburg yabona right ke aze-ke angithi manje bekune-club la eBoxburg badikato kade ngekho bekweyakho ikade yimi ifounder yayo isasekhona namanje ikade mangishizila mina beyikhona vele ikade la yimi founder yayo ke ikato nangathi kade ngiphuma bangipisa certificate sekato bangipisa certificate sedrum ezithu yabona ngathi bengithi ngizoyenza idrum la ngaphandle ngazongenelela utshwala over yabona okay nabantwana bangidawa nabo baru Glenn wamsindisa lapha uGlenn wamsindisa lapha ngamnceda madala siyapika lo ehlathini bekaphuna into eso ngithi futhi bengamazi ukuGlenn ngikhohlwa yila abantu beclub madala le yasekasi ithi kuphi emshweshwe right manje kwenzekeni umuntu osobe kaphuna ukumjinja le kumrape ancedwa amaphoyisa ebusuku ngithi ngithena asiye mawufika kulo muntu ufika ushaya impama ungabuzi hayi madala nyabasaba labantu ama-26 ngithi ama-26 akashayelwanga ngamanyawo ama-28 ashayelwe ngamanyawo hayi ama-26 asiye yabo manje uyasaba yabona ngithi asiye kuba nezinye ke manje nazo zamhlokoloza iyajidena bese ayikhomba ileni ali watch shayisana la ngiyaza u7 ke manje nazi inomboro ke manje bafowethu why nifuna ukudlala empata ne ishayelwe ngani angishayelwanga ngemali angivulele induku kakhulu le imoshe ngokungishaya ngencindi le ngayeka le ngabamba le angayenzela amasimba ke ayenzela amasimba strong nangu nomthanyelo ukhona lapha awuphula ayishaya strong deck yawulala lesibhedlela ngaphandle abayisusa la yabona nahamba ngithatha khulu kuthu yabona right ke ne manje ngenhlanhla ne yona ne ngiyabatshela nama-26 simenzela icase ye-rape lo muntu yabo makabuya hayi madala sizomtshela ukuthi makabuya akukhiphe ngisomenzela icase ye-rape wabe kafuna ukurape lo mfana yabona kade akashayelwanga ngemali lo muntu ushayelwe ngemali ngithi okay sogcwala ngaye yabo makabuya ke saka-Grand
Yeah. afika abiza atshela abaphuthi ukuthi ngicela nibizeni uBhebhethwa Zila yabona emadala ngicela iqolo alento le inombolo yangiphikisa futhi nganginika intambo inombolo yabona ukuthi ngishawe indoda emnyama ngendaba yombuso wendoda emnyama ngithi hayi mfowethu yizo yaphakamisa nami So indoda emnyama madala ishawele ngendunu indoda emnyama. Mawuthi inombolo yendoda emnyama ishawele ngendunu ngezibuni indoda emnyama. Yabona ke indoda emnyama ezishayelwe ngamatanyula ne kusho ukuthi nemobethile ne Yeah. angithi yabona noma ubethi eSherine Yeah. ya uba kanje Bakhathala nyana. Yeah. nawo ke ne izinto meziso Yeah. baziconsola ngabafana Oh. Yabona, Okay. yazi ukuthi izinto ziso Yeah. mara izinto mezithayelekile ne Yeah. ngeke bashayisane nabafana Mkhulu ubani unongoloza ubani ungeleketshana? ungeleketshani 27 Yeah. asi 26 Yeah. 26 uGrey Yeah. udabuka ku 27 Yeah. eh So abobani labantu mkhulu? ungeleketshani noGrey Yeah. eh Yeah. 27 26 nonongoloza 3 Yeah. nongangezwe 4 airport 4 Yeah. eh Yeah. And if kushuthi le nkambi lezi zidabuka ku 28 zonke no 26 naye, no 27. 26 idabuka ku 27 27 idabuka ku 28 airport 4 idabuka ku 28 amasotsha asu 28 Yeah. uyabona Yeah. ama 28 makaphakama ama airport 4 ne mele abaleke ejele ayophanda okunamandla la ngaphandle athe baboshwa mele baze baphethe isinqamo Yeah. yabo imali tsango batnika abafowethu siphala sipha khona nabo Le story sika Nongoloza sika George Gay sika Ngeleketshana uyasazi kahle le story sonke wena mkhulu. ungeleketshani ushayelwe ngegazi Yeah. yabona uGrey ushayelwe ngemali airport 4 ushayelwe ngefence Africa. ushayelwe ngefence Yeah. Asikhulume ngawe mkhulu manje ukuthi wenzani. Ngiyazi uhamba imishado, bayakubiza emingcwabeni, bayakubiza kuma unveiling, wenzani manje mkhulu? Mabakufuna abantu bazokuthola kanjani mkhulu? Ngoba wena uentertainer manje, bafaka inyuku, uyeza udume ntswembu ekasi yami. yabona lapha ke eplazini Yeah. kule khona lapha Yeah. ne kula khona le mofika umadalo yiphi thanda ukuhlala kuyo Yeah. uyephi yiba bazokutshela ukuthi yemshadweni or yemncwabeni or nyekuphi yabona kamisi bokhona Yeah. kamisi Yeah, bengikhona. Yeah. angibonanga Manje 2 weeks ago, Angibonanga. bengifunda kubo Chris lapha. Angikubonanga. Le ntwana yakhe ngithi uyazi yadakwa le. Uyazi le ntwana yakhe le. Eyihlale Yakamisi. phezulu. Yeah. Le ntwana ilaleli le. ayashona umntwana kamisi Yeah, ikhona phela mara umesi unabantu hayi umntwana wabantwana bakhe lo Oh loyo. phela umesi unabantwana abayi12 Yeah. Oh. shone one ashona intwana Yeah. the rest awushiri bonke Ma le ntwana ne crash kanti lengezwe abahlala bayishayile yakabani le ntwana? Eyabantwana baka Mace. abantwana bakamisi ya All right. So abantu mabakufuna bakuthola kanjani mkhulu? Bazokuthola kanjani? mongifuna lapha ekhoneni phambi kwaseplazini Yeah. emaqhozini Yeah. yayongithola lapho Yeah. Uyi-entertainer manje. Ngizwile manje mawukhuluma nami efonini abantwana bakugcwalele mkhulu. Bafuna nabantwana la. Ukhulumani nabo? siyajive Yeah. chaze wakujive Yeah. yeah Yeah. Ukujive bachazeke Le jive yakho jive bani? Injani le jive oshaya? inanasi Yeah. Yeah, ngiyakudlulisa imic mkhulu. Sesivalile. Une number mkhulu? Une number bakuthola kanjani abantu? Une phone number or ifoni mfowethu ngathi ngibuya 2002 ne yeah. ngibuye edanyanini ngaqonywa yenye ishiri lapha Yeah. right ke 2 days 3 days lokinami ne right ke yona ihlala kubo Yeah. lokinami 2 days 3 days Yeah. ngine phone Yeah. kunabantwana abaseplazini ke bangibhekela ngamafoni Yeah. serious yabo manje lo mntana lo nginika ifoni nami Yeah. nami ngine phone yabona right lo ngibopigada lapha ejardini ngiyabhema yabo enye intwana madala ngiyakuva lokhu uyafuna aw manje lo muntu obhalelwe lapha yabo tunamanga sane ngidawuthi ke ngiye eshongweni anya mengifika lapha ke ne yagogoda
le emskepile isetoilet lo mntana avuka ngithi uyavuka Eish. Eish. nayi iphone Yeah. ayithatha ngithi kiphone yakhe ayikayinka ayithatha from lapho ke manje ne yahamba ngamshiya kanjalo Yeah. ngifike egarden ngathatha iphone nganyathela Wayizonda lapha ifoni. ya zoyi2 Yeah. ngathi ifone enama problem yabona Oh. phela manje lo mntana lo ne ngiyamshaya or ngiyamgwala lapho ngimenzela amasimba lapha Yeah. ngiyaboshwa Yeah. Ifoni wayiyeka kanjalo. ayeka kanjalo Asishaya inyawo mdala. Ngifuna ukushaya inyawo la. Nayi camera ikubhekile mdala. Ushaya inyawo la. Ngifuna ukubona ukuthi ushaya iphi le jive le. Nawu ngumdala la sesifanele episode. Awushaya into yakho mdala. Ngifuna ukubona uyibiza yini konje le jive yakho? Awuyinana. Yeah. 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 So let's have you put Yeah. I spice. Ay, bala tala, sumigwili.